Sibingelele sothi commander. Asithi nje mhlawumbe ucommander siyabona ushaya amaculo la kwi-MK. So sifisa ukwazi nje umfowethu simazi ukuthi ubani as artist ukuze nabantu bakwazi ukuthi bamlandele. Yebo, mina ngosiyabonga isibongo wakangcobo. Ngosiyabonga Ngcobo, ngihlala kwaMakhoti. Okay. Ngokwa stage name into engalali. Into engalali. Oh isosha. Yeah, into engalali. Into engalali. All right, yeah. Yeah, so singathanda nje ukwazi ngokuthi ucule ngokukhulekile ngeMK. Kucaca nje ukuthi wena uyiMK official. Lokho kusho ukuthini ukuba iMK kwena nokucula ngeMK nje ungabi nankinga into yakhe ibe official nje ukuthi uyiMK gelekeqe. Hawo aqali la kwaseqaleni yabo lona. Yeah. Besicula kwazona ngoma zomzabalazo. Kodwa uthi umsholozi bethu umsholozi nansi iMK okuyiyona inhlangano ezokuyisa umhlaba wethu. Yeah. Ebuyisa umnotho wethu. Yes. Isebenzisana namakhosi. Yeah. Athi awu nazo-ke msholozi kwangaveli lapha ya mesesivele sikhishile sibhandiwe. Yeah. Sesiya abantu nje abalahlile. Okay. Yabo lona. Okay. Base sinangu umuntu ozovuselela wasivuselela manje. Ngoba sekutholakala ikhaya manje. Ikhaya lona ekhaya lokugcina. Yabo lona kwakutshikiwe nje. Yabo lona kwathi lo ucule ngoma zomzalazo ngithanda kakhulu lesegazini. Yabo njengomuntu okhulele nje into ngoba umkhulu endaweni enzeni njengakomashu nakomakhothi. Yabo istruggle siqala usemncane kakhulu. Lento ingene kuthina sisebancane malokishini. Ila ingene khona sisebancane lento kade sincula sikhuluma ngayo yabo lona. Ya umzabalazo nje mfethu. Into yethu. Okay. No sesiyabonga kakhulu. Ungathini kuyintsha nama artist afisa nje ukuthi aphumele obani ngokwezombusazwe nangepolitiki nangezimvo zawo. Mina ngiyathanda bathi saphumela obalame yabo lento nami ukuthi na into eshaya ukuthi abantu sothi abasaqashwa lapha yabo especially thina sitwele zomzabalazo yabo ngoba ingoma zethu ayidlala nako radio ayidlala nako bani abatholi manje sesitholi manje siyabizwa kanjani inkululeko nathi asikhululeke ingoma zethu ayidlale ko radio yabo sidlale eteshini njengoba nabo kukhona imculo la engengosho igama abaqophisana ukufa abantu ukuchitheka igazi yabo labantu but no wenza ukuchitha igazi nje ukufumayela nje abantu ipolitiki kwezopolitiki kodwa isithi ingoma idlalwa ukuthi yabo lona yabo ngiyacela ukuthi kwenze nezethi ingoma idlalwa sile ama-royalties abanye abantu nabo abaculi bonke abaculi amaqembu aphumele obala nje yonke ibe right. Siyabonga kakhulu.